ngiyakuzwa lokho ngokuchaza. Manje na-ke pho usudlalelani ngami? Ungiqambelani manje ukuthi isaythi yakho ungakhuluma iqiniso wena ukuthi isaythi yakini. Noma kuthiwa lento siyayilungisa-ke mina ngizokuthemba kanjani-ke manje? Yo, baze wakhuluma amagama abuhlungu. Siphinde simbingelele babukeli bethu. Senginaye-ke ubhuti. Sawubona bhuti. Yebo sisi kunjani? Ngiyaphila njani? Hayi ngiyaphila masisi. Hhayi-ke imina uthobekile Mdlalose phasi kohlelo lemadlula amide iy'nkinga zomhlaba. Lo umbhalele sengihambe ngaze ngafika. Yebo mama. Hhayi ngizocela bandla ubingelela ababukeli bethu nje. Ubabingelele uyichaze ukuthi ubani. Hhayi-ke sanibonani balaleli emakhaya. Igama lami nguNjabulo Ngwakacele. Ngize la ohlelweni for ukuxazulula inkinga enginayo. Okay, ngiyabonga. Bonje nokungihlonipha ukuthi usibingelele ababukeli bethu ngoba ngaphandle kwababukeli bethu asiyilutho. Okay, bengisacela-ke bandla ukuthi chazele nje udaba lonke ukuthi kungani namhlanje silana, ufuna sikusize ngani, ukuze sizobonisana siphume nesinqumo ekugcineni. Okay, shuthi lento sisi kanje nani babuyele emakhaya sanibonani nganibikele wesibili. Lento kanje my sister shuthi kunomuntu engibambisene naye ngokuthando. Hayi sesithandanile nje kakhulu iminyaka nje seyithe nje ukwanda mbijani sibambene ngokuthi nami umuntu emese ngimthemba naye ngithemba. Shuthi ngokuthandana kwethu sifuna ukuthi siluliceke sibe kusakho umndeni. Wangitshela ukuthi khona indawo ayitholile angathanda ukuthi sibe nendawo yethu ngoba kahle kahle behlala emqashweni. Shuthi for le mali lena ye-rent sikwazi ukuthola indawo sikwazi ukusave yabo mama. Ukuthi nawe umuntu emengimthanda ngimethemba seyimide neminyaka sithandana naye ngavuma. Hayi-ke mama uqalile uhlelo lokwakha-ke sakha-ke saqala ukuhlanganisa uthe udonga nje sole mama phakathi come to show umndeni. Umndeni wakaba wentombazane? Umndeni wentombazane kho umndeni ungathi yena ubengawutshelile ukuthi uthole indawo nomuntu athandana naye. Ngawo. Okay. Okay mabayi. Mama maqhamuka umndeni uzoqhamuka ukuthi hawo ndoda sibona ubhizi la ekhaya sinako sokwakhiwa siba namaloli la nezitina kwenzekile. Hayi ngichaza ukuthi hayi kunosisi engithandana naye igama lakhe ubani wakabani ngenxa ukuthi sesithandane kakhulu iminyaka isemide nayivele sisixoxa ngosifune sakho umuzi wethu wasesikhathele ukuhlala emqashweni wayithola-ke indawo wangitshela-ke nami ngenxa yokuthando ngavuma sakha kanti shuthi-ke indawo bengiyona kwanza ukuqhamuka umuntu uyiqhamusa ushuthi indawo eyoba kuba kantombazane. Ya intombazane ayithe indawo yayo kodwa mase uqhamuka umndeni sothi indawo yomndeni. Manje benzenjani bayozokuxosha noma bazothi kukwakha? Ngokuthi indawo yabo ngingasho mina kunelungelo ukuthi bangixoshe nokulungelo ukuthi bangiyekise ukwakha indawo makweyabo njengoba besho. Okay, kodwa manje usisi-ke into engizile la usisi angisamtholi. Umtholi kephi lehlala khona efonini ngoba phela niyathandana? Methandana endaweni yakhe la mehlala khona ngimtholi nasefonini angisamtholi. Wathi mehamba asishongo nje ukuthi wahamba nje umuntu obuyayo. Wahamba nagcina ukukhuluma noma sagcina nje ukukhuluma ekuseni kumuntu obuyayo. Shuthi wayesezwile shuthi umndeni osoxhumanile naye ngokuthi uyabona-ke kuyakhiwa la endaweni yawo. Hayi mangithi ngiyalalela impela ufuna la siyithole umuntu wakho. Ngoba uney'mpendulo wena oyifuna kuyena ngoba besenakho indlu. Wathi mawuthi uyathola usuthola ngaba kantombazane ukuthi lana kha khona indawo yakubo kantombazane. Yebo sisi. Bengisacela ukubuza nje bekunjani ubudlelwano bakho nosisi? Hayi buhle impela sisi ngabe ngiqamba mama. Umuntu othembekile. Umuntu othembekile ngoba siyimide iminyaka mhlawumbe idonsela la eshumini. Manje uphatheka kanjani? Uphatheka kanjani nje ukubona ukuthi ufihlelile ukudayisela indawo yakubo? My sister wena ngizothi ngiphatheke kabi ngeke ngiqamba manga. Ngiphatheke kabi ngokuthi umuntu emengimethemba mengayitsheli ukuthi angenza into ekanje. Mhlawumbe ucabanga nje yini emenze wathi hamba noma ubenzela ukuthi nisedle mhlawumbe? Mina my sister ngokucabanga kwami kona me right methi asiphume emqashweni for save le mali esikhokhayo irent.
ube wrong ukuthi athi indawo yakhe kungeyona yakhe. Kodwa-ke ngokuthi phela amantombazane nawe uyawazi masithi kanjani, ungayitshela ukuthi umuntu uyamazi. Mhlambe mengitshontshe ngisondeza ukuthi ngakhe ngakubo. Ngakubo. Kodwa mhlawumbe manje wasabukusho ukuthi indawo akuyona yakhe. Akaqhamuke-ke atholakale-ke sichaze sibone ukuthi into silungisa kanjani. Ake ngithi ngoba nezulu nali alihle kahle sizomfonela ngimcela ukuthi ngizomlanda la ikhona kunodaba engifuna ukulikhuluma naye. Ngiyathemba ukuthi uzovuma ngeke aze asiphoxe. Ngithi uthi ingcinga asatholakala. Asatholakala. Mhlawumbe ayikho eyamngani wakhe noma eyakubo omunye somzama kuyona. Sister sengimzamile ey'nambeni noma uyaringa ifoni yakho engayi-answer. Futhi eyami ungiblockile mangifona ngezabantu uyayibamba mayiweza ivoice yami uyayicisha. Okay. Yabo lo muntu ufana umuntu ongatholakali. Okay, hayi ngizozama ukumfonela-ke futhi sizama ukumthola. Ngiyathembisa ukuthi zonke le mpendulo oyifunayo uzoyithola kuyena. Futhi ngiyacabanga ukuthi ngeke aze asiphoxe mase sefonelwa yithina. Yabona mina ngendlela engimazi ngakhona mhlambe mefonelwa omunye umuntu njengokuthi umuntu wesifazane awuzolibamba ucingo. Njengomuntu engimazi ngakhona ihlisi isithi isikhathi sibambisene naye hayi umuntu right wona. Hayi yabuzwa.